Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode 12, season 2, Uthando Nesthembu. Ngicabanga ukuthi le episode izocacisa ukuthi why kuhlezi kuthiwa mangabe already signed divorce papers, mangabe usehambile. Yabo nje lawo mavideo lawo iqalile la kule episode indaba. Asihlale ke phezulu kwalokho okwenzakalile. Umacele emaqala episode yekhaya uyasho ukuthi ekhaya ujwayele ukubabona after 3 months uhamba maye ekhaya uhamba nomngani wakhe kodwa isikhathi esiningi unokubabona nasedolobheni. So siboneke umndeni kaMacele iweather bingekho right kodwa sibonile uMacele efika ekhaya sambona futhi umngani wakhe ahamba naye. Noma yeni uyodlula ekhaya kunezinto ayoyishiya uyafika ke ekhaya siyabona ke ubaba kaMayeni. Mayefika ke uMayeni ekhaya sibona ubaba kaMayeni okula ichaza khona ukuthi uMayeni waba nomntwana ngo-2001 bafika abaka Mseleku bakhokha ama damages okokuqala babuya uthega sakhumbula ukuthi beku-2006 or 2007 befuna ukulobola. Manje ngaleso sikhathi bese kukhona umamkhulu. So uthi ke umkhulu kamnini akubanga lula kuyena ngoba uMseleku ngalesi sikhathi beseshadile nomamkhulu uMseleku ebuya xoxa indaba zamalebolo noma ezoqedela ngoba ngizwe ethi waqhubeka. Ngalesikhathi uthi umkhulu kaMayeni wayesekhona. Umkhulu wababiza wabahlalisa phansi kanye nobhuti bakhe. Wathi uma uMayeni emthanda uMseleku abamkhulule ehambe eyoshada. Emva kwalokho ke konke kwalunga kwaqhutshekwa nokulobola. Lokhu ke sikuchazelwe ubaba kaMayeni. Wabe sephuma kuMayeni kubo ke manje sivalidise. Sibabonile abazali bakhe. Engikutholayo kule episode noma kungekuningi ngingasho ukuthi umndeni kaMayeni wamhlonipha umamkhulu. Ngiyoyichaza ke le kwenye video le ukuthi asiqede kule episode. After le party sibona uMacele noMakhumalo emsebenzini. Bahleli bayahamba ke bayozipholela uMseleku uyababiza engathi bayophola nje phandle. Babehleli phandle uMseleku uthi usaba nokukhuluma ngoba uMacele umbona ehlinile and ubehline ngempela kuMacele. uMacele ubuso bakhe busheshe bukuxoxela ukuthi uhappy noma akekho happy noma nje uyithulele uyashesha ukubonakala. Athi uMseleku ke kunento afuna ukuyikhuluma kodwa naye njengomuntu mayizokhuluma indaba kuyenzeka ashawe uvalo. Bezokhuluma indaba ka number 5 yomunye unkosikazi or ye-girlfriend because number 5 asimazi kuze kube namhlanje kwi-show kwi-TV show ukuthi ukhona noma akekho asazi kodwa kuThando Nesthembu asikamboni. Athi ke uMseleku enye into emkhathazayo ukuthi lokho azokuxoxa kungenzeka bengakuboni ngale ndlela le akubona ngayo. Uyahlezi kodwa kunjalo ke guys phela uMseleku elike side lemeni ukutheni uyipolygamist yena uyobona laba abathandayo mase elindele ukuthi amakhosikazi understand amakhosikazi nawo anga understand. Kuyafika yilana uthi waze wahlina amacele lapho uMacele ke nje uhlinile ucela ukuthi asmile akasmile umbheka nje ngaleyo ndlela. Asazi ke uMacele ubuye benento yokuthi engathi izinto engazazi before zifika kumakhosikazi. So manje mayesebizwa noMakhumalo bobabili eceleni ikhona into ezokhulunywa ongenza ukuthi akathandi. Siyacabangela as viewers ngenxa yokuthi khona into esesiyibonile ukuthi uMacele ngathi into ingaqala kuye mase ke iyadlula iye kwamanye amakhosikazi. Uthi uMseleku ngicabanga ukuthi ngivele ngibeke udaba etafuleni. Udaba lolu ukuthi ningivumele ngithatha omunye unkosikazi. Wajika uMacele wathi ucela kuphi lokho? Ucela kubani futhi? Kuphi? Basemsebenzini, basemidlalo. Kubani? Ngabe ucela kuyena noma ucela kuMakhumalo ngoba ibona bobabili abalana. Uthi nje ngifuna lokho just for clarity ukuthi njengoba ucela kuphi futhi ucela kubani.
mangase ngibuze nje kuwena. Oh, Mseleku. Cha, ngeke bakufethu. UMacele unalento engiyithandayo kodwa angiyifuni ukuthi ibe nkulu. Leyo kuze nje ukuthi ubaba kube ngathi uba nomsanganyana asabe. Mseleku. Umseleku athi athule. Athi-ke uMacele ubukeka ngathi awukwazi ukuphendula lokho engikubuzayo. Ucela kubani noma ucela kubani? Kusukela nini usunamakhosikazi awu-2? Unamakhosikazi awu-4 kodwa manje usukhuluma namakhosikazi awu-2. Wathi uMseleku ingoba ngilani, ingoba basemsebenzini. Wasethi-ke uMacele ushovele lento engifuna ukuthi ngiyichaze ukuthi uthathe iy'ndaba zasekhaya uzoyifaka la emsebenzini. Mina engikwaziyo qala ukuthi uma ufuna into ozoyikhuluma uyafona usisihlangane emzumbe mase siyakhuluma. Njengoba usuzocela la kithi sobabili ubunamakhosikazi awu-4 ngabe ujahe kakhulu yini? Athi-ke uMseleku ubengazi noma bekufanele aqale kuMacele yini? Athi uMacele lokho bekufanele uyibuze khona kuqala before usibiza siza la. Athi-ke uMacele yindaba uqale ngathi. Yazi mina gazi ngiyafisa uliphendula lo mbuzo ukuthi phela manje Uthando Nesthembu kunabalandeli ababona ngendlela engafani. Angithi niyabona ukuthi kubhalanswe ku-number 5 ngoba uma ngabe noma yena akavumi. Isona sizathu sokuthi uMseleku eqale ngoMacele noma Khumalo. Ngoba uyazi ukuthi kuyehlela kuphi, kuyasinda kuphi. Kodwa le mpendulo etholwe uMacele ukuthi yindaba uqale ngathi uthe uzwa amanzi ngobhoko. Ngicela ngichazela ngesizulu esilula ukuthi ukuzwa amanzi ngobhoko yini. Ngoba ngizothi ngiyachaza kanti ngichaza into eyiphutha. Athi-ke uMseleku bekufuze ngiqale kuwena wedwa eceleni. Yazi uMseleku wayesephendula into engasazwakali ukuthi uthini la ngoba uMacele wayehlinile. Waqeda wathi uMacele ngizokushiya lana noMakhumalo usale-ke ukhulume naye uMakhumalo noma asipretende ngathi angikho mina ukhulume noMakhumalo. Uqale ekuqaleni wathi uzocela indaba ya-number 5 waze wafika la ethi uzomshiya khona noMakhumalo. uMakhumalo akasho lutho. Uma esethi uMacele ngizokushiya-ke noMakhumalo niqhubeke, usethi uMakhumalo asipretende nami ngathi angikho angizwanga lutho. Iyafana nje lento guys. Uthi uMakhumalo-ke naye angeke aze akhulume, akenze nje sengathi akekho, uzobayeka aba-excuse asukume shuthi ahambe enze ngathi akazwanga lutho kodwa usezwile ukuthi njengamanje uMseleku ucela ukuthatha u-number 5. Umbuzo ukuthi usekhona yini lo number 5 noma nje into aseyicabanga. Ilento-ke nathi-ke esiyibuza yona ezama-viewers. Uthi kuMakhumalo ngizohamba seniyongi-update uma isifike kwi-level yethu. Yo, kube ngathi umnyatheli khona uMacele. Athi uMacele akuhambi ngama-levelana, akuhambi ngama-levelana. Hawu. Phela uMakhumalo bechaza ukuthi uMseleku uzokhuluma-ke noMacele njengomamkhulu mase yabuya-ke ba-update njengenjwayelo. Sethi uMacele ayikho into yama-level la. Ha? Uzocela kithi unamakhosikazi awu-4. Akangiphendule lapho. Cha, uzocela kuMakhumalo noMacele ngabe ukhulume noMacele kuqala. UMacele phela wake wathi lapha ku-season 1 uMseleku ecela ukubakhipha. Wathi uMacele usukhuluma nami usudecide wafinalize. Lapho uMseleku mayesamtshela ukuthi ucabanga ukubakhipha beye holidini. Nami ngadideka ngathi uthini mamkhulu? Umamkhulu ufuna ukuthi shuthi umcabango ufike kuMseleku awukhulume manje. Manje uMseleku usekukhohliwe lokho ubiza le meeting encane emidlalo emsebenzini oku-wrong-ke. Ngizosho ukuthi ku-wrong ngani? Izinto zasemsebenzini noma ngingayazi nami lento ukuthi yenziwa kanjani kodwa kushiwo njalo. Kuthiwa okasemsebenzini akuphelele emsebenzini, okwasekhaya kuphelele ekhaya. Angithi nje njengamanje uMacele akasasebenzi lapha ya.
kuyi-family business. Mhlampe ngenza ukuthi wayesexakwe ukuthi izinto zangapha ekhaya zifike emsebenzini kanti kunomunye unkosikazi mase yabona asazi. Athi-ke uMacele unamakhosikazi awu-4 kodwa usucela i-permission kumakhosikazi awu-2. Awukuchaze lokho-ke at least. Wathi uMseleku kuzoba lula yini uma esecela bekhona bonke noma ngingaqali kuwena eceleni, kuzoba nomehluko yini? Useqalile guys. Kwadlula-ke lapho wathi uMacele-ke hayi yena useqedile indaba yale meeting yala eyenziwe emsebenzini, ngoba ezasemsebenzini zihlala emsebenzini, ezasekhaya zihlala ekhaya. NoMseleku wabona-ke ukuthi wenze iphutha. uMakhumalo wathi ucela ukuhamba aye ekhaya manje, and uthulile wangasho lutho. Ngathi ngalesi sikhathi noMakhumalo bengayilindele le boom. uMseleku-ke usehlangana nosisi wakhe, nayi-ke into strange, noma ngathi mhlampe kwenzeka i-mix up kule episode le ndawo uMseleku ehlangana khona nosisi wakhe ezokhuluma nosisi wakhe ngendaba yokuthi ufisa ukuthatha unumber 5. Bekufanele kube upart 1 walo episode 12 because uMseleku ufika la kusisi uthi uyaqala ukukhuluma naye ngokuthatha unumber 5, and uyabona ukuthi kuzoba yinto enzima. So yisona sizathu esenza ukuthi azokhuluma nosisi wakhe. Isizathu futhi ukuthatha unumber 5 ingoba kahle kahle amakhosikazi akhe ayi-5, lo omunye washona usevusa indlu yakhe. Uma ebuza usisi ukuthi-ke ubusukhulumile yini, ubusuke wayihlokoloza indaba, uthi cha. Hawu guys, sibonile nje umamkhulu ethulisa ubaba uMseleku laphaya emdlalo. Uthi uMseleku cha, angithi ngizozwa kuwe amanzi ngobhoko. Kwenzeka iphutha-ke aze athi usisi kaMseleku hayi ayikho vele into engizoyisho, wuwe wayiqalela, sengiyozwa ngawe-ke masuyihlokoloza le ndaba. Uthi usisi kaMseleku into ayibonayo amakhosikazi njengamanje asehlangene. Uma kuba khona umuntu omusha sengiyenzeka afike nomsindo egcekeni kanti sekunokuthula. NoMseleku naye uvumelana ngalokho ukuthi bekungcono ekuqaleni. Shuthi ngesikhathi behlakazekile uMseleku une-freedom yokuthi engenza noma kanjani, ngoba vele akukho ukuthi amakhosikazi mhlampe kuzoba nokuhlangana ukuthi hayibo niyambonani ukuthi ubaba usenzani, ngoba vele nomunye ubheke iy'ndaba zakhe. And manje mase behlangene shuthi mayeseqala ukubheka eceleni bazomkhuza bonke, noma bangakwazi ukuvumelana bonke beme ezwini elilodwa, basho njalo. Kodwa-ke uthi usisi kaMseleku hayi akathembe ukuzohamba kahle. Uthi uMseleku-ke kahle kahle yena wayethe ufuna iy'ngane eziwu-20. Manje ngoba kufuneka iy'ngane eziwu-20 lelo phupho lakhe alakafezeki. Uthi-ke umpume lokho akusikho kwethu abantu okukaNkulunkulu, akekho umuntu ongaprediktha lokho. Uthi kuMseleku sengicabanga ukufika nenye iplan. Enye-ke iplan eyokuthi kube khona unumber 5. Okuyisona sizathu-ke sokufuna unumber 5 ukuthi kube khona abantwana abaningi. Hayi-ke ubelobe ebabaza kusisi kaMseleku engathi naye akayizwisisi indaba kanumber 5, kodwa phela manje ubhuti wakhe suthi mhlambe ngeke abeke izinto. Uthi-ke uMseleku noma ngikuxoxela angisho ukuthi uvume noma ngeke ungavumi. Wadlula-ke kusisi, angithi sigcine-ke eyibikile kuMacele nakuMakhumalo. Kodwa kusisi la akamnikezi update ukuthi sengikhulumile noMacele, noMacele wa-react kanje, noMakhumalo wa-react kanje. Lapho kusisi nje udaba olusha. Yikho ngize ngithi mhlambe kwenzeka i-mix up ngoba ubesekhulumile namakhosikazi amabili. Nosisi futhi uyabuza ukuthi usubatshelile yini? Uthi cha, ngizoqala ngawe ukuze ngizwe ukuthi le ndaba izoba njani. Uthi okuhlula amadoda-ke kuyabikwa, kodwa kuseyom-update ukuthi bathi. Kuyahanjwa-ke manje, kuyiwaphi? eMzumbe. eMzumbe lapha
kune-meeting. I-meeting lena kufuna unumber 5 noma isicelo sika number 5. Uthi-ke uMseleku uyabonga ngakho konke amakhosikazi akwenzayo ekhaya kumnandi, yonke into ihamba kahle. Wekhaya singixoxele asihlebeni ngale yana kweDegumbisi uthoma mkhulu wakhona uma ubaba wakhona ezokhuluma ngomunye unkosikazi noma efuna uku-add omunye unkosikazi wayemthengela isikhwama sa-100k noma emuphe noma u-100k. Uma nje eke waba nice kakhulu nemali vele ikhiphe noma kanjani, khona isithombe sasuke ezomkhombisa sona. Ngapha eMzumbe ubaba uMseleku uyababiza bonke wabahlanganisa. Waseke wathi-ke ubaba uMseleku uyabonga ukuthi ikhaya lihamba kahle, konke kuhle nomndeni futhi yonke nje into ihle ekhaya, ujabulile ngalokho, ucela ukubonga. Okokuqala-ke uke wahlangana noMakhumalo noMacele emidlalo uMayeni noMangwabe bengekho. Ngesikhathi-ke ehlangana nabo uMacele noMakhumalo abajabulanga ngalo meeting eyaba khona encane. Kule meeting wayekade-ke efuna ukukhuluma ukuthi ufisa ukuthatha unumber 5. Kwase kuyacaca ukuthi le ndaba akusiyo yokukhulunyelwa emsebenzini, eyokukhulumela ekhaya. Uthi uMayeni kucela ukubuza ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi afune ukuthatha unkosikazi omunye. Uthi isizathu uzama ukwandisa umuzi. Uthi uMayeni awandile yini umuzi ngoba sikhona awenele. Wahleka kuMseleku wasimile wathi uMayeni uhlekani ngoba mina angihleki, ngiyabuza ukuthi njengoba sikhona sibangaka lo mndeni wakho awanele yini. Hayi wadideka manje uMseleku akasakwazi ukuthi aphendule athini. Wathi uMayeni awukwazi ukusibiza uzosihlalisa phansi qede sikubuza imibuzo ungakwazi ukusiphendula. Athi-ke uMseleku isizathu ufuna ukwandisa noma ukukhulisa umuzi. Uthi lokho kukhona kwanele kodwa ufuna ukukhulisa umuzi. Uthi-ke uMayeni bawu-2 uMseleku, uyena nosisi wakhe uMpumeni, and uyena kuphela owesilisa, kodwa yena eyedwa wathatha amakhosikazi awu-4 wawafaka ekhaya. Ukube usekhona owesibili uMasawu ngaba amakhosikazi akhe awu-5. Ngokwakhe ukubuka uMseleku lokhu akwanele yini. Ukuba usisi wakhe mhlampe-ke uyimeli ngabe uthi-ke ukhompyutha nosisi wakhe ngoba yena eyedwa bebabili kumawabo ukwazi ukuthi afake amakhosikazi awu-4 ekhaya. Yo uMseleku-ke ngathi ubengekho ready ukuthi uzobuza imibuzo eminingi kule meeting ngoba ubelobe emegameni elilodwa ukuthi wandisa umuzi, ukhulisa umuzi, konke ku-right, abanaphutha futhi akukho abakonile, nakhona ukuthi ufuna ukuthatha unumber 5 bona lutho. Mina guys nayizwani leyo ndaba, akunaphutha ndawo, akukho abakonile, akukho futhi ukuthi uthatha unumber 5 ngoba kukhona unkosikazi owenze into etheni. Uthi-ke uMayeni ushola ukuthi thina siwu-4 asanele yini, akwanele ngoba phela isicelo sakho sikhombisa lokho. Uma ufuna unumber 5 kusho ukuthi asikwenelisi. Ngihlekisa ukuthi lana-ke umamkhulu ubehlele ngathi ubanjwa ubuthongo. Mayesezwe igama lokuthi asikwenelisi wavele wavuka wathi hayibo akachaza asimenelisi kanjani. Ubecabanga kuphi umamkhulu? Ecabanga kuphi umamkhulu? Uthi-ke uMayeni musukusa ngoba awukwazi ukuthi siba u4
wenele kodwa futhi ufuna ukuthatha unumber 5. Yingakho ngifuna ukuzwa isizathu sangempela futhi kulesi sizathu unganabikelisi isho nje uphumela obala ukuthi asikwenelisi kukhona la kushoda khona. Emva kalokho ke sengizoqhubeka ngisho okunye engifuna ukusho. Abuze kumamkhulu ukuthi hayibo akasho phela ukuthi asimenelisi kanjani. Awuphendule baba. Phele nobuthongo ke manje umamkhulu sezigama lokuthi asibanelisi. Ngathi umamkhulu besho ukuthi ngathi sibhizi kangaka. Ngiyadlala nini iphume emoyeni omubi phumani. Waseke umayeni ihlamba kanelisekile bandla. Wathi hayi ngenelisekile sekuphendula Mseleku. Athi-ke pho umfunelani komunye unkosikazi mawukuthi wenelisekile. Athi angifuni ukuthi ngithi. Manje sebethuleke sebemlalela ukuthi angifuni ukuthi ngithi kusho ukuthini. Athi Mseleku uyena wakhetha isithembu njengoba bekhona. Uye owabashadayo, uye owabathathayo, uyena futhi osebona ukuthi fanele kube khona omunye unkosikazi. Lokho akulele kubona. Athi-ke umayeni mawuthi-ke akulele kubona lokho kuchaza ukuthini. Kufanele ukuthi bavume noma bangavumi. Athi uMseleku ayikho into errong abayenzile yingakho ethi akulele kubona. Uzama ukuchaza ukuthi bona banalo iphutha amakhosikazi o4. Usethi-ke manje ufuna omunye unkosikazi ukuze umuzi wakhe wande. Indlela abuka ngayo umuzi wakhe awumile kahle. Hey guys, yazi ngiyazi ukuthi asiboni izinto ngokufana, asizweli ngokufana. Mangilandela le episode khona into engifise ngathi engabe uMseleku akayibalanga yena, akayikhulumanga yena. Ngoba inokuba selfish kancane. Uma uMseleku ezowazi amakhosikazi akhe ukuthi ame kanjani, mase phinde futhi eqale ngokuthi uyabonga ukuthi konke kuhamba kahle, bahleli kahle, mase buye ezovuselela ukuthi kunezingane eziwu-20 ayifunayo. Angithi mayiseqala ngokukhuluma izingane eziwu-20 usevulela ukuthi amakhosikazi awaqala akhulume ngezingane manje, bekhulume nangabafana ukuthi abafana abekho or abafana ngokwakhe abekho kuzona zonke izindlu. Mhlambe makuba amakhosikazi avusa le ndaba yezingane siyakwazi ukuthi sibuke unkosikazi ngebhombastic side ayi ukuthi hawu kahle. Hawu uMseleku uthi abakhumbule ukuthi yena wayefuna izingane eziwu-20. Usaqale wathi uyabonga kule meeting. Kuyiwaphi manje ey'nganeni? Ukuze amanye amakhosikazi-ke eqale-ke ekhulume ngokuthi iy'ngane zami, iy'ngane. Ku-right lokho? Akukho right. Siyaqhubeka. Uthi-ke isinqumo sakhe asikwazi ukuthi sihlangene nokuthi benza amaphutha. Manje sebethi-ke omacele so you are just adding nje, uya-adda just for fun. Uthi-ke isithembu esokuthi kukhule umndeni. Mayethatha umuzi, mayethatha omunye unkosikazi kukhula umuzi. Amazwi kababa uMseleku lawo. Uthi-ke iphele labo guys, sengizophosisa. Uthe isithembu esokuthi kukhule umuzi. So unumber 5 uza egameni lokuthi akukhule umuzi, kukhule ikhaya. Ngaphandle kwalokho asikho esinye isizathu. Isithembu esokwandisa. U-episode 12 lo siyangena-ke ku-episode 13 lana-ke engihlaba izinto eziningi kakhulu-ke. Kodwa-ke seniyozwa-ke sesikhuluma ukuthi why ngithi ezinye izinto uyayibuka uthi cha, kodwa-ke njengoba nihleli kule meeting nibadala nonke, sekufanele niyibone nento eyiphutha nokuzwelayo nikubone ukuthi kuyazwela, nokuthi nje uyayibona into okufanele ukuthi uyikhulume kancane ungasayiqhubeki.
Sibonga ithuba, ngibonga isupport. Bye.